Sanibonani ekhaya lamaphupho. Uma umusha kule channel ngicela usubscribe, ucele phela nohleli nabo ukuthi nabo besubscribe ukuze bengaphuthelwa noma ngabe liphi iphupho ababa nalo. Uma le video ibuyela ku TikTok ngicela ungifollowa, ungi-inbox, ungabhali kwi-comment ukuthi ucela inamba. Kwi-comment uzobhala iphupho ofisa ukuthi ngenze ivideo yalo. Kodwa inamba uyicela inbox ngoba uTikTok uma ufaka inamba ye-comment uyayidelete ivideo ubhene account. Ngikhuluma nje le account yesibili enye yabhenwa isino 100,000 followers. Ake ngene ke la kulombuzo uthi ke sanibonani kuchaza ukuthini ukuphupha sengathi ushayiwa i-stroke. Kunobuzile ke la mayelana ne-stroke ukuthi lelo phupho libika ukuthini. Uma ngilichaza nje leli phupho ngasho ukuthi kuzomela uqaphele, kungenzeka ukuthi impilo yakhe isengozini, kungenzeka futhi ukuthi kunabantu abafuna ukukufaka i-stroke noma kungizothi kunothize ofuna ukukufaka i-stroke. Ngakho ke wena kuzomela uqaphele kahle kahle kubi kakhulu. Ibhadi nje elikhulu. Abanye bake bethi ke amaphupho okufa asuke ehambisana naso stroke. So engakusho kuzomela uqaphele. Mlaleli ngicela ubuze nawe la ku-comment section usho ukuthi ke iliphi iphupho onesifiso ukuthi sikuchazele lona, bese uyasubscribe ku YouTube channel, ufollow ku TikTok, ungi-inbox ku TikTok ucele inombolo ka WhatsApp. Nisale kahle.